Sanibona zamani Zulu Nation. Welcome to another episode of Funda isiZulu zonke izinsuku nazo-ke. Manje sisakhuluma ngendaba isihloko sithi abangani. Nazo isuke ku africanstorybook.org. Nangu Simo. Igama lakhe nguSimo. uSimo uthanda ibhola. Mina angithandi ibhola. Wena uthanda ibhola? Yebo noma cha? Yebo. Oh yebo, uthanda ibhola. Kuhle. Okay, manje uSimo uthanda ibhola. Abangane bakhe omunye uthanda ukubhukuda. Omunye uthanda umacashelana, omunye uthanda ukufunda. Nazo cabanga ukuthi konke lokho. uSimo uyasho. uSimo uyasho uthi mina ke and me ngithanda, I like konke, everything abakuthandayo that they like. Uyasho ngidlala ibhola, I play ibhola no Zizo. He says ngibhukuda edamini no Lele. He says ngidlala umacashelana no Sisa. Manje uSimo udlala, he plays umacashelana no bani, with who? Udlala umacashelana no Lele. Cha. Udlala, plays umacashelane no Sisa. uSimo ubhukuda edamini no Sisa. Cha. uSimo ubhukuda edamini no Lele, hayi uSisa. uSimo udlala ibhola, soccer, with nobani. uSimo udlala ibhola no Zizo. uSimo udlala, he plays ibhola nami. Cha. Lutho. Ngoba mina angithandi ibhola. Mina angikho running fit. Mina ngizokhathala kakhulu. Nazo-ke. Uyasho uSimo, uthi woza mngani. Abangane, friends, mngane, friend, speaking to the friend. Woza mngani. Wena uthandani? What do you like? Woza uzodlala, come and play ibhola nathi. Come and play soccer with us. Woza uzobhukuda nathi. Come and swim with us. Woza uzodlala, come and play umacashelana nathi, with us. Woza uzofunda nathi. Come and read with us. Nazo. Okay, asibale-ke. So kukhona uSimo, there is Simo. uSimo unabangane, he has friends. Abathathu. Cha. He has friends. Unabangane abane. Let's just go quickly to the beginning there. Amagama, their names. Amagama abo uZizo, uLele, uSisa no Ayanda. uZizo uthanda ibhola. uLele uthanda ukubhukuda. uSisa uthanda umacashelana. uAyanda uthanda ukufunda. Bese uSimo uthanda konke abakuthandayo. Naso-ke. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela ni like, ni subscribe, ni click le bell icon.
bese sizobonana kusasa. Ngiyabonga. Salani kahle.